Simbingele babukeli beComedia umsholozi ke lo weComedia lapha phambi kwami kunobaba okuyena ke namhlanje sesitholile ukuthi ke ubamba iqhaza elikhulu emcimbini wa namhlanje. Baba wami niyaphila baba? Siyaphila kakhulu umsakazi wami, siyaphila mfowethu. Siyathokoza baba ukuthi niyaphila. Namhlanje siyabona ukuthi nifike ngobuningi benu usizo lwethu. Mangibheka nje lapha kubhalwe ufuneral kodwa sibona mamba iqhaza elikhulu ekuthuthukiseni into yesintu ikakhulukazi egxile ezintombini okudume kakhulu ngokuthi abantu besifazane bona bayizimbali zezwe. Mhlawumbe ngabe kusho ukuthini lokho baba namhlanje, kungani nithathe isinqumo esifana njengalesi? Msakazi wami, ukuthatha lesi sinqumo kusithokozisile kakhulu ukuthi kuqhakambiswe amasiko eintombi ngoba intombi izona eziphethe isizwe. Intombi sazi ukuthi thina ziyimbali zesizwe. Isizwe singenantombi akusizwe salutho. Abathethwa mabethi bafuna ukwenza umcimbi onje sezwa siba nogqozi kakhulu ukuthi silekelele nanokuthi ke sisebenza khona ezweni sakaMthethwa ngokosizo lwethu sinama client akhona ukubuyisela emphakathini eyintweni enjengalesi esithatha ukuthi sibuyisele emphakathini. Baba wami, njengomsunguli wale kampani enkulu kangaka, mhlawumbe uzizwa unjani nje ngokwenzekaya ngosuku lwanamhlanje ngokuba ingxenye ngalo mcimbi omkhulu kangaka walako sakaMthethwa? Kakhulukazi mfowethu ngibonga uNkulunkulu ngoba amandla engisebenza ngawo ngiwathola uNkulunkulu. Manje ngiyabonga nje, ngibonga ukuphila, ngibonga nanokuthi sibe la sikhona ngokusizwa inkosi. Siyabonga kakhulu. Baba wami, sisiphethe nje amazwi ongawadlulisela kuzo zonke izintombi ngoba bakhona mhlawumbe abasekhaya abangakasiboni isizathu sokuthi abazali bengasiboni isizathu benikele izintombi zabo ekutheni ziguguzemelwe kanje namhlanje. Kubaluleke kakhulu, mhlambe asibancenga abazali kakhulukazi omama laba bakwazi ukusibukela izintombi ukuthi lokho abakwenzayo ukwakha isizwe, ukwakha isizwe kwakho omama bakusasa. Angazi ngakuthini ngendlela ekubaleke ngayo. Siyacela nje ukuthi izintombi zihloniphe imithetho, zihloniphe ukuyiphatha kahle ukuze izwe libuyele esimeni. Ngaphandle kwalokho mayilahlile izintombi nezwe lolahla, nenkosi ngeke ibe inkosi yalutho zingekho izintombi. Yes. Baba msebonga isikhathi. Siyabonga kakhulu. Naze nabahle webantabani. Make ngithathe ithuba lokuthi sizibongele ukumenywa. Akuve kumnandi ukumenywa. La kwasizo lwethu bakwethu ngingahambi ngedwa. Ngihamba nobaba ongumsunguli wosizo lwethu. Engizontshela indaba eziningi ngaye ukuze sibe la. Ubaba uThabekhulu mhlawumbe uzokabingelele bese ngiyaqhubeka nenkulumo. Thabekhulu. Angibingelele inkosi yakaMthethwa nesizwe sonke sabathethwa. Siyabonga kakhulu ithuba. Sibingelele nosingaye. Siyabingelela bafowethu. Siyajabula kakhulu. Niyazazi ukuthi niyimbali zezwe. Niyazi ukuthi niyimbali zokuhlobisa emizini yamakhosi. Nibakhulu kabi. Thina ke siusizo lwethu sithengeke siyeke lento ifadalale, kodwa sifuna ukuthi siqhubekele phambili. Sifisa ukuthi siqhubeke nesiko elihle lokuyiphatha. Sikhuza inswelaboya, sikhuza sincenga amadoda kuba sibe ngamadoda, singahlukumeza besimame nezingane. Sifisa ukunibona niqhakazile. Sithi phambili ngosizo lwethu, phambili. Intombi yalalela ngithi makhulunywa.
Cela nithule kancane-ke bangoni laleli. Siqhubekeke sibonge kakhulu omama abanakekele nini ukuthi nibe lento eniyona. Ikusasa lilapho kunina. Alikho kuma drugs. Alikho ekuphuzeni. Kodwa lisekuyigcineni uhlala uyintombi. Siyabonga.